Umsolwa ubeze enkantolo ezofaka isicelo sebheyili, kodwa-ke kube nokubambezeleka njengoba ummeli wakhe kunezinto anganeme ngazo ngendlela aboshwa ngayo. Ummeli womsolwa uthi ngesikhathi eboshwa umsolwa, ithimba eliphenya ngokubulawa kosombusazwe nokuyilona elambopha lalingayiphethe incwadi egunyaza ukuboshwa kwakhe. Umshushisi uthi ummeli wayekhona ngesikhathi eboshwa, kwakumele-ke ayifune lapho leyo ncwadi. Umndeni womunye wezisulu, umama kaNdumiso Thusi, uthi umsolwa anganikezwa ibheyili. Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu, ngifisa kakhulu ukuthi inkantolo yenze ubulungiswa ukuthi nalomuntu okuyena umsungulwayo yonke lento angayitholi ibheyili ngisho esethanda. UThamsanqa Gcabashe ungomunye babantu ababulawa, wabe eyilungu le-ANC Youth League. Bekusolwa ukuthi ukubulawa kwakhe kuyamene nokubulawa kosombusazwe. Kodwa-ke umbuso wakwazi ukuthola ukuthi wabulawa ngoba umsolwa esola ukuthi uthandana nonkosikazi wakhe. Amalungu e-ANC abebhikisha enkantolo ethi anganikezwa ibheyili. Sizizwa sithokoze kakhulu njengamalungu kaKhongolose ngoba siyabona ukuthi khona la kuya khona. Ngoba sona isikhathi ngempela seside ngaleli cala. Kodwa manje kuyabonakala ngase kuyakhanya ngoba nakho ekugcineni useqhamukile okuyena ungqondo owakha leli tulo lokuthi ena udutshulwe lezi ngane. Icala lizobuyela enkantolo ngoNcwaba, nalapho-ke umsolwa ezoqhubeka nokufaka isicelo sebheyili.